Ngiyabingelela. Mhla ngelashwayo ngasinda mina. Uyazi kunezinto wendodana engifisa ukuthi ke ngidlulise kuweza ngehlelo. Lewa. Iminyaka kwakunemfihlo mina engangazi ukuthi ibanga yini. Uyazi nganginokuzizwa nginuka. Ngizinuke mina. Ngilizwe iphunga kodwa ngingezwa mina ukuthi kunuka mina. Ngizidinekela mina, ngizicanukela mina, ngibe nolaka mina. Uma abantu bekunyanya bekuzonda beqhela kuwe akunankinga lokho. Kuhle ngoba kokunye mhlawumbe uNkulunkulu usuke kuvikela into enethizi. Inkinga iqala wena uma usuyidinekela. Usukubona ukuphila kungakufanele ngithi yabona. Ngizwa kahle. Usuzibona ikhona imadlana encane kodwa ungayijabuleli. Uzibone uyingane ke wena ukhuluma ngomuntu omdala nje. Enomuzi kodwa angawujabulela abe nemoto umuntu angayijabuleli. Afisa ukuhamba ngathi angahlala entabeni yedwa. Angazi noma leyo nto engadlula kuyo mina abanye abantu bake badlula kuyo. Ufisa ukuthi ngathi ungaya lapho ungaziwa khona. Okunokuthula khona. Lapho uzofika ukhala inyoni kuphela nje. Okanye ukhalelwa amanzi. Angazi ke mhlawumbe makuthi abantu ayikazi bafikele leyo nto. Ngangithi mina mhlawumbe leyo nto engumuzwa nje wokuphila kanti hayi umuzwa wokufa, umuzwa omubi. Hayi ngoba sukuthakathiwa ngithi yabona. Ngifisa ke manje ukukulekelela ngento yokuzelapha. Ngaphandle ukuthi utshele omunye umuntu ukuthi uhlushwa yini empilweni yakho. Angithi yabona. Ngizwa. Ngathi ngathandaza. Siqaphele lokhu ke. Ugwema umthandazo ocucele yazi. Angeke uyicelele ithole into efisayo. Othandaza ubuze. Wenza umthandazo nje wokubuza. Ngenza umthandazo wokubuza mina lapho engilala khona. Ngathi ngindwanga emhlophe. Ngathi ngani? Indwanga emhlophe. Elingana nje angithi yabona njengaltafula. Ngathi ngizitsha zamakhandlela ezimbili. Ngase ngibeka amanzi la u5 liter. Ngafaka upondo phakathi. Ngathi ngalo 2 rand inkosi. Ngicela ungixhumanise. Lalela ke leyoxhumanisa kanjani? Yabashaya abantu abaningi. Bluetooth connected. Angithi yabona. Ngiqeda ukukhuluma nomama wakho manje kwenzakalani? Siyakhatha. Nempilo yomuntu ibanjalo. Khambe ikhathi impilo yomuntu. Khambe ungaconnect nama guides wakho, nama ancestors wakho. Ngicela ukusebenzisa isilungu kancane ngoba ngoba ngiyenzela nje wonke umuntu angithi yabona. 3 days. Hayi ukuthi ngiphahla kodwa ngikhuluma nje ukuthi yini indaba ngizidinekela, yini indaba ngingazithandi. Uyazi uvela lapho ugqoka unempahla. Uvela lapho ukunuka kamnandi unama perfume. Uvela lapho ukuphuma unabangani. Uvela lapho ukuhamba ema-shop unemali. Ube into engcolile nje. Ukhathale nje angithi yabona. Ungathi ke ngabe sengithakathe ubani ngabe sekunjani. Hayi ngathola after ukuthi i-Bluetooth ayingasaconnect. Kushuthi ama-guides wami khona ayisevimbe kuza kimi. Lo phethe impilo yami wavuka kimi akasakwazi ukuthi axoxisane nami akhulume nami ngithi yabona sebeqhophekile. Hayi ukuthi baxoshwe umuntu. Ngathi mangiqeda lo mthandazo ngaba nephupho uthi umuntu hayi hamba emfuleni ohambayo. Hambe kuphi? Emfuleni ohambayo. Phatha impuphu. Phatheni? Impuphu. Bese ufika nje uqala. Kwenza ikhandlela la eduze kwakho. Uthi ngizocela uthatha itshe elincane uthi ngicela nina abanikazi bale ndawo uzisho ukuthi ubani, wani uzalwa ubani, ekuzala kubani, intombini yakwabani, intombi ezala umama wakhe yakwabani, moyazi nezala ubaba wakho. Angithi yabona. Nina abanikazi balezi ndawo angizile la ukuzongcolisa kepha ngizocela impendulo ngempilo yami. Ngani? Impendulo ngempilo. Ngibona sengiyazidinekela, ngizibona sengingasayithandi. Yini lesisukile kimi okanye lesinamathele kimi ukabili. Unechashaza lisukele ikhona. Bese ulahlela emfuleni. Bese ulahlela laphi? Emfuleni. Mawuqeda. Ebese leli bhakethi ubufaka u2 rand ngithi. Emfuleni hamba nje kangaka. Bese uyangena lapha. Ngicela ukususa lenzi bengeza lenjani liphuma lishona. Kodwa kusuka nganani? Nasini. Mina ngithi ngiyageza perfume edurayo alipheli iphuma. Ayisuki insila. Alisuki ichashaza. Angithi uyabona? Ngase ngigeza. Geza. Mangiqeda ukuphuma la ngizala. Sengithatha lamanzi.
sengiyarinsa sengenzani uyarinsa inyonika impendulo yokuthi yini sekunje empilweni yami ngitshela ukuthi angifike ngenze kanje bese ngiyarinsa ngalamanzi bese ngenzani bese uyayazi mawucabanga lesikhathi ngene emfuleni anjani lamanzi asemfuleni uzotha clean ngoba yahamba ngithi what if unomuntu ogezayo ngale ngaphezulu what if ufela into ethize ngale ngaphezulu kodwa mina ngizofika ngigeza izosuka lento ekini yini ke sengithatha la nomnikelo na nayo impendulo engayithola sengiyasusa ke konke ukungcola ngisusani konke ngamagama ngiyayihlambulula uzohleka ke mangibuye kwaphela inyanga yo3 weeks inyanga kathi umuntu ibheka ukuthi ubungcoliswa yini wena ngizibona ngiyageza ebhavini kuphi ebhavini nobhava uthandwa abantu lamanzi ayanuka kuxhaphuka ngathi amafutha lana ngithi mina uyanamfuka nje ngiyageza kodwa mina la ngiyageza mangiqeda ngisule uthi umuntu washo nje kanje wathi nakya ngathi yini kwenze njani wathi njalo ugeza ngensila yakho wathi ufika ugeze emanzini ugeze ikhanda ugeze ubuso angithi yabona ugeze umzimba uphinde futhi wena uzirinse ngawo lamanzi usihlambulule ngawo lamanzi anensila yakho ingakho iphunga lingapheli kuwe ingakho yini iphunga lingapheli kuwe ngaqala lapho ke mina mangigeza ngamanzi kabili ngigeze bese ngiyarinsa ngizosiza abantu abaningi akusimali lokho kodwa yikho engivalela bona la izinkulumo zami